Athi ngiyashumayela manje. Nakani ngiyakhuluma. Wathi mina utheni kuphi? Ngathi Leviticus eTestamenteni elidala incwadi yesithathu kaMose. Mawuvula lapho kini nonke nijwayele ukuthi nina nihamba ngoTestament elidala nifunda incwadi zikaMose, nihamba ngokomthetho namasiko amadala. Leviticus 19 verse 31. Ningaphendukeli, ibhalwe kanjalo, ifunde nawe oyifunda nasekhaya eBhayibhelini. Ningaphendukeli kwabangamadlozi nakubathakathi. Ningabafuni ukuba ngcoliswe yibo. NginguJehova. Athi uNkulunkulu uthi angizosho lokho namhlanje. Kwasho ukuthi bangisase amishana naseshumayeleni, ngithathe amishana naseshumayeleni ngathi ngiyafuna ukushumayela ngale ncwadi kodwa iyazisho yona okwamanje. Ngicela niyilalele bogogo nanize nawe gogo ongazi kahle ngamadlozi uthini uNkulunkulu. Awulalele namhlanje. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi. Wathi gogo ngeke angisika ngeke lelo Bhayibheli lakho wedwa umntanami, elakho nje wedwa. Ngathi kulungile lami ngedwa ngoba ungaliphethe wena lakho. Ofika univule ekhaya. Tshekele izingane ukuthi wemntanami awuzongivulela uLeviticus 19 verse 31. Wathi omunye ngiyayazi mina leyo ncwadi. Sebenzi nje ngayo, ngiyayeqa mangifika kuwe. Ngalungile mawukhethe nje uyeqa ukhonela njela lapho uLeviticus 20 verse 6 ethi nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuba abafuna ukubangcoliswe yibo, ngiyabeka ubuso bamelane nalowo muntu, ngimqume kubantu bakubo. Wovula leyo ke gogo. Now oyivula phela Leviticus 20 verse 6 mawuse sokhululekile. U19 verse 31 no20 verse 6. Wathi uyazi nomfundisi beloko efika la afika ashumayele amela ashumayele yazi bengimthanda kanjani. Ngabezwa nje bekhuluma. Yazi bengimthanda kanjani. Bengimthanda ayichayi. Yazi uyikhiphile nje, wayikhipha nje kimi, wayikhipha kimi. Kaka unankinga noma ngayikhipha kuwe uma ngikhulumisa uNkulunkulu ebhalwe phansi eBhayibhelini elifundayo nawe njengokuthi uyasonta. Amahubo 106 verse 28 no 29. Basihlanganisa noBhalibhiyori bazokuhlatshela abafile. Kwadabukisi bamqanula ngezenzo zabo, kwadabukisiwa bhoboka isifo phakathi kwabo. Hamba uyokwenza leyo nto. Ngase ngithi ngicela ukuvala ngale, ngavele ngafunda le ngathi ngifuna ukumampembe isicebi noLazaro, ngafunda leyo. Kanti khona esinye isangoma esizodlula sasizodlula sasijwayele ukuza lapha ekhaya. Ngathi njengoba nibona nje bazalwane, ngokomthetho wezangoma kuthiwa isangoma masike safa asikhishwa emnyango, kubhotshozwa imbobo ngemuva endlini, ibhokisi lazo likhishwe ngembobo, bese lesikhathi ibhokisi lihamba seliyiswa emgodini, besale beyivala lembobo masishane. Kwenzelwani? Kwenzelwa ukuthi imimoya le yobungoma uma seyifika emgodini, ngoba isengakaboni kahle, mase ifika emgodini iyazi, ngoba lithi iBhayibheli isicebi sembelwa, masiqede umbelwa sadlulela eHadesi. Kusho ukuthi lento yokusha neHadesi ingena phansi, ingaphansi. Ngithi ke isihogo silanga phansi,
Ingakho lithi sesisehide sisembelwa. Manje-ke into eyenza lokho ukuthi kuyaziwa ukuthi mase kufikwa lapha emgodini maliyela qala ibhokisi kwathiwa selingehla, ayajika lamadimoni agijime ayobuyela endlini. Lapha yafuneka mayefika afike ibhobo seyivaliwe, agcine engasazi ukuthi ngoba yiphuphuka amadimoni, agcine engasazi ukuthi aphumephi la. Amanazulazulela ekhaya bakhona oxegayo khona la abantu abangcwabayo avele umbone ngomuntu eshayeka phansi khona la angene kuye. Ngoba ingako uthola ukuthi like lo sasangoma sasidlula lesikhathi ngikhuluma leyo nto. Sathi awu uthi lo mfundisi ngoba nathi sizangoma uNkulunkulu siyamazi. Ngathi awamazi uNkulunkulu mayesengena lapha phansi asuke sedlulela esihogweni. Manje laba bayabona ukuthi isikhathi asikashayi sokuthi beye esihogweni ngoba bayakhona nabo bayabuya bezosebenza abanye abantu. Ingakho uthole la ekhaya sekuvuka ingane encane, kuthiwa kunengane encane eseyithwasa, imwelo yalo wancwatshwa laphana. Yabuya yangena endlini eyohlala emsamo uma lingakhishwanga ngembobo. Ngathi izangoma noShaka wabulala zonke zelokhu zaba zimbi kudala. Umuntu ekhuluma kabi izangoma zakithi uyazi nawe emlandweni ukuthi uShaka wabulala kuthiwa abantu bamanga labo, siqamba amanga. Saqamba amanga lapha kuShaka, saqamba amanga zalo zithi igazi leli igazi lani igazi lani avela sibulala. Athi next akusesinye sifike sikhuluma amanga naso avela sibulala, next akusesinye sifike sikhuluma amanga naso. Namanje nje uba uShaka usekhona ngabe nje kulala uyade sangomeni ngoba akumanga. Nani nihambayo uma niyakhona nithi ndiyothatha amanga. Ngakhuluma-ke namhlanje ngathi mangibuya lapho, ngathi mangilala ekhaya ebusuku kwafikiswe lathi usungena khona-ke manje elayinini ngoba labantu laba enisabayo nelubasho ukushumayela ngabo ngiyathukwa mina uNkulunkulu. Abanye bangithuka ushumayela uthi ubeka kahle into uthi uletha uJesu womusa, bangithuke kunjalo. Sime ngenyawo.